Uphiko lwezokushushiswa kwamacala omphakathi NPA luthi inkantolo ithathe isinqumo esifanele ukubheka amacala uMatlala abhekene nawo. Ngenyanga edlule uMatlala uchithwe inkantolo yeManchester Alexandra esicelweni sakhe sebheyili wabe sesiphonsela inselele isinqumo. uMatlala uthathwa njengomuntu okungenzeka abalekele kwelinye izwe noyingozi emphakathini. We have long maintained that he is a flight risk, given that he's got 2 identity documents and passports, one for Eswatini and one for South Africa, and currently on the movement control system, it shows that he is out of the country. We are linking him to 3 attempted murder cases, the one of Ms. Dobegel Tobejani, as well as the attempted murder of Mr. Josie Banyoni, and the 3rd attempted murder case of DJ Fetis. Inkantolo ephakeme yasePitoli ufakazi wokuqala kwaba isihlanu ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uMoses Biya usamile ekutheni akazilutho ngesitatimende singaphambi kwenkantolo nokuthi umsulwa akaze abe ingxenye yokubulawa kukaMeyiwa. Ubeqhubeka nokwethula ubufakazi bakhe namhlanje. Angazilutho ngayo yonke lento ekhulunywa la. Namanje ngisasho mina ayikho into engiyaziyo ngayo yonke lento ekhulunywa la. Ngoba bengilokhu ngisho ukuthi umuntu ongazi lento le kungaba uYumbotho noGininde. Kusenjalo inkantolo ephakeme yaseGqeberha e-Eastern Cape isigodlile isinqumo emzameni wophiko lwezokushushiswa kwamacala omphakathi NPA sokudlulisa isinqumo senkantolo sokuchitha wonke amacala ayibhekene nomfundisi uTimothy Omotoso nasolwa nabo ababili uLusanda Sulani noZukiswa Sitho. Umbuso ufuna ukuthi inkantolo ivumele lolu daba luyiswe enkantolo yezokudluliswa kwamacala. Uthi ijaji uImaskuman lahluleka ukubheka bonke ubufakazi namacala ngesikhathi likhipha phambili uOmotoso emacaleni okudlwengula nokushushumbisa abantu ayibhekene nawo ngombasa. Siyakholelwa ukuba inkundla siyibonisile namhlanje ukuba kufanele bayisinike esisicelo sisicela ukuba sibhene esisigqibo sayo sokuba ibafumane bengenatyala aba bathathu batyholwayo. Eyona ndima sifuna ukuyidlala nebalulekileyo siluthuthisa ukuqinisekisa ukuba ubulungiswa buyenzeka ingakumbi kulamaxhoba olwaphulo mthetho lathi lenzeka. Abameli baka Omotoso bathi ijaji labuyekeza bonke ubufakazi ngaphambi kokukhipha isinqumo lathola ukuthi umbuso awunabo ubufakazi obanele. Zombili izinhlaka zisazolinda ukuzwa ukuthi ngabe umbuso uzovunyelwa yini ukudlulisela lolu daba enkantolo okudluliswa kwamacala.